Sanibonani bafowethu nonke nodadewethu. Lo obingelelayo uPholo umfoka Makhoba, abamaziyo ke athi umfoka forum. Bafowethu, ngicabanga ukuthi alukaze lahlehla udwendwe umakoti engadukile. Sekuyisona isikhathi njengamanje la ngizonithulela khona i-album yami esihloko sithi Kwashayinja. Isikhathi siyavuma, awuvele nethuba liyangivuma mina. Isikhathi siyavuma be, angani nethuba liyangivuma mina. Ngithi angihlale kanjani abantu bedinga iphimbo lami. Ngithi angithule kanjani baby bedinga iphimbo lami. We mama ngisematheni mina onama ngisenzi. Enziwa yilabalandeli abathanda iphimbo lami. Umbona ngisematheni mina onama ngisenzi. Imikhuba yalabalandeli abathanda isitayela sami. Ingani nalabalandeli bayancanywa iphimbo lami. Ngibadida ngebamba lapha mina, namanje bayayiphuza. Ngibaphethe ngebamba-ke, namanje bayayiphuza. Ngibaphethe ngebamba lapha mina, namanje bayayiphuza. Mina ngisematheni mina onamanzenze. Imikhuba yalabalandeli abathanda ipholo vivo. Ukuthi kwashayinja kanjani ke, ngicabanga ukuthi okuningi sesiyokuzwa phakathi bafethu ukuthi kwashayinja yini lenja leshawayo kwashayinja. Bafethu, ngicela ukubonga kakhulu isupport eninika yona enyakeni odlule mhla ngikhiphe i-EP lena ethi ngangigxoba ababhemi. Isupport enayikhombisa kumina yehlula ukwenza isandla sedlula ikhanda kuleyo ndawo. Ngiyabonga kakhulu enakwenza kimi, niphinde nikwenze nakwabanye. Wempe moya yazi inkomo yomqoyiso, inkomo yomqoyiso, ngayinkomo yodwendwe. Abanye bathi, abanye bathi, abanye bathi hayivuke. Ngaze ngaphenduka mina inkomo yomqoyiso, inkomo yomqo, ngaze ngayinkomo yodwendwe. Abanye bathi hayivuke, abanye bathi, abanye bathi hayivuke. Safika bekhuluma madoda, safika thina basebevu bayahleba. Safika bekhuluma, safika behleba thina, safika thina basebevungazela. Safika bekhuluma le ndaba, safika thina basebevu bayahleba. Safika bekhuluma, usho ukuthi bayahleba la. Safika thina basebevungazela. Angizukwanda ke kakhulu bafethu ngomlomo. Ngicabanga ukuthi okuningi senokuthola ngaphakathi engomeni ukuthi ngiphetheni, kodwa ke angiboni ukuthi ngingadlala ngesikhathi sami sonke lesikhathi kade ningilindile kangaka. Ngicabanga ukuthi umuntu ohlabala athanda khona njengokufa. Ngiphinde ngibonge kakhulu bafethu kubafethu bengisebenzisana nabo e-studio. Cha, bangiphathe kahle kakhulu, bayakwazi ukuba nesineke somunye umuntu. Bese ngithi ofuna ukwazi kangcono ngoPholo ngamlandelela laphana ku Instagram Pholo Makhoba, Facebook page Pholo Makhoba. Ilokho nje bafethu, ngicela silalele ingoma siyithokozele. Sidle kahle amaholiday ngoba ku December nje. Umuntu nomuntu wakhe makafelo balaphela sibona. Abeke balunge bayadlala lapha. Umuntu nomuntu wakhe makafelo balaphela sibona. Abeke balunge bayadlala lapha. Angeke emoshe uthando lwethu. Ngeke basikhone bayadlala lapha. Angeke phali bemoshe uthando lwethu. Ngeke balunge bayadlala lapha. Umuntu nomuntu wakhe makafelo balaphela sibona. Angeke balunge bayadlala lapha. Angeke emoshe uthando.